Ezibalweni ezigcine zikhishiwe ngokusemthethweni, Isifunda iLembe sinesibalo sabantu abahaqwe igciwane icorona abangama-198 okungamaphesenti angama-21 esifundazweni. Lesifunda silandela iTheku elinamaphesenti angama-60 esibalo sabantu abanegciwane icorona. Kunokukhathazeka ngesibalo esikhuphukayo sabantu abathelelekayo esifundeni iLembe. Sikhathaza kakhulu la KwaDukuza njengoba isibalo sinyuka kakhulu futhi silungizekile njengoba iGoli sezovula njengamanje singazi ukuthi ke yini ezokwenzeka. Uhulumeni ukuthi ukhulula uvulele izikole avulele notshwala engazuthi ikhona ngathi uyiphutha kakhulu. Abaholi bomphakathi bathi kulindeleke ukuthi isibalo sikhuphuke ngokuphindekile uma sekuxegiswe imithetho. Kusiphatha kanzima ke ukuthi mhlawumbe siya ku level 3 izinamba ziqhubekile. Lokho kuhambisana nokuvula kwezikole esithi mayivulwa izikole akube khona ukusebenzisana nazo zonke izinhlaka ezithintakayo. Umnyango wezempilo unyuse isibalo sethimba elihlola abantu. Uphinde wajuba amathimba kweminye imkhandlu esanesibalo esincane sabantu abathelelekile. I-level la i-government esizobibhekisisa khona inombolo yehlisiwe from national esiyiswezansi kuma districts okuzokwenza kube lula ukuthi ama managers endaweni ezondelene nendawo njengeLembe neTheku bakwazi babukisisa inamba njengoba siku level 3. Kuphinde kwahanjiswa imitholampilo engomahamba nendlwana emkhandlwini ukuyosiza ukusheshisa uhlelo lokuhlola kwabantu behlolelwa igciwane iCovid-19.